Kasongo ye Mombali nanga Kasongo mbona wewo Songa libala oh yeah. Sanibonani babukeli kusaseyilo iChampion leli siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafeking awo amanyala kuba yilelo dlanzana ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo manyala kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaza benawo amanyala. Bayabhala abantu basenekela indaba zabo njengoba zinjalo sibeseke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Namhlanje ke Nkosi yami senekelwa ubhuti lana. Hawu inkinga kweneka ubhuti kakhulu. Sengithi senekelwa ubhuti ithi ngicheck ngabe senekelwa ubhuti ngempela. Senekelwa ubhuti. Ubhuti banesibindi sokweneka. Bayeneka ubhuti. Ngakushampukani. Bayeneka ubhuti. Libeka kanje kudaba sanibonani eMafeking ngiza nodaba. Yazi mangiphuma endlini nginuka kamnandi ngigqoka iperfume yami madoda ngiswenkile mangiphuma ngihlangana nabantu kukancane ukuthi ubone umuntu odumbisa umlomo iningi labo basmayilile ba right kodwa sengaqaphela wonke umuntu unenkinga zakhe kodwa once waphumela eminyango kumele uzishiye ngaphakathi endlini inkinga zakho ugqoke leso smile usuyodila nazo masowulala phezulu komqamelo wakho. Nganginomfazi Nkosi yami engangimthanda kakhulu. Ngoba abafazi olwabishi izinto ezingeneli odoti izinto ezingeneli ngangikude kuduze nala ngangihlala khona ngangiselokishini elalingapesheya ngithola itoho lapho lokwakha ngenxa yokuthi sasiqede ebusuku ngagcina sengihlalela khona lapho emkhukhwini esasiwakhele kulo muzi sesakha kuwo. Kwakuyimina ke vele umnikazi wetoho ngisebenza nabafana abathathu. Kwafika umfana thizeni engimaziyo wakhona elokishini lami ephethe incwadi. Wathi mayifika wanginika wathi uthe umama wakho ngikunikeze lencwadi. Ngamatheka kancane ngithi awusengikhumbulile owakami madoda. Awuthi ngike ngizwe ukuthi kwenzakalani lana. Ngayivula incwadi. Ngathi mangiyivula yayibhaliwe diye sithandwa sami. Sengihlulekile ukubekezela. Sengibekezela isikhathi eside. Kodwa ngiyabona ukuthi ngiyozuza mhla kwabuya ijuba likaNoah. Ngiyakubona uyazama ngawo wonke amandla nawo kodwa kwenzeki. Sesichitha iminyaka e11 mina nawe sizamana nempilo ukuthi ibe ngcono kodwa isimo sibonakala siyasiba worse mihla namalanga. Ngaginyamathe kancane ngayivala ngaphinde ngayivula ngifuna ukuzwa le ndaba kahle kahle ibhekephi. Wathi sithandwa sami ngiyakuthanda kakhulu futhi kodwa ngisoze ngahlala empilweni engingayithandi kumele ngikhethe impilo engcono nengangiyifisa.
Angikubizi ngesahluleki kodwa imizamo yakho ayifikeleli la ngifuna ukuthi ifikelele khona. Sithandwa sami, iy'ngane ngizohamba nazo, ngiyokufonela la ngikhona ukwenzela ukuthi wazi ukuthi ngikuphi, so that uzongibhalela incwadi mengabe ufuna ingane ukuthi zikuvakashele zikwazi ukuthi zikuvakashele. Angikushiyi ngoba sengingasakuthandi kodwa ngikushiya ngoba ngikhetha le mpilo engiyifunayo. Nginenyanga ezimbili ngithola umlisa okwazile ukungithembisa le mpilo engiyifunayo, okwazile ukuziprova ngasese ukuthi ngampela ngakwazi ukunginikeza le mpilo engiyideservayo nengiyifunayo. Kunezinto asengenzele zona eziningi ebengikufihlele wena ukuthi ungaziboni. Ungangizondi. Impilo asizikhethelanga ukubhala emhlabeni, sakhethelwa ongasendle. Kuthathe ngokuthi konke lokhu kwenzakalayo okudaliwe, ngoba phela kuthiwa yena wahlala phansi wahlela ngempilo zethu, nalokhu-ke kwahlelwa. Ungaziboni njengesahluleko, uyomthola umuntu oyokuthanda uyilento oyiyo. Nami ngikuthandile uyilento oyiyo. Uyazama futhi ngiyayi-appreciate imizamo yakho. Ngiyakubonga futhi ukuthi ube ulo muntu owuye kimi. Kodwa indlela yethu iphela lana. Ngicela uzungixolele. Ngiyokuthandazisa ukuthi uthole umuntu oyokwakha akubekezelele nize nifike la ufisa ukuthi nifike khona. Usale kahle sithandwa sami. Ngisakuthanda noma ngingayaphi. Wazi ukuthi indawo yakho isasekhona enhlizweni yami. Kodwa ngikhetha le mpilo engiyikhethayo manje. Siyobonana ngelinye lamalanga. Ngiyacela ukuthi uzungangicasukeli la siyohlangana khona. Ngiyabonga ngako konke. Usale kahle. Ngezwe kusihlengezela izinyembezi. Kwathi ngisikhihle sikaNandi. Ngazibamba ngoba phela lamadoda engisebenza nawo akhona la ngaphandle. Ngahlala phansi eBlocksini. Ngazibamba ikhanda. Ngabiza omunye wabafana engangisebenza nabo ukuthi akasondele ngifuna ukukhuluma naye. Ngamnikeza incwadi wayifunda. Wathi mayiqeda wayengibamba, ongibeka esifubeni sakhe wathi bhuti omdala, izinto ezinje ziyenzeka. Wangixoxela isitori sabhuti wakhe. Ngazizwa ngibangconywana. Kodwa kwathi makuphela 2 minutes ngaphinde ngabuyela esimene engangiyiso. Lo mfana watshela abafowethu laba esasisebenza nabo, ngangimtshelile ukuthi angabatsheli, wabatshela. Wabatshela futhi ukuthi ngingayekwa ngibe ngedwa. Lobo busuku kumele ngihlale ngisemahlweni wabo. Bangikade abafana. Ngoba ngangicabanga ukunikela khona le lasihlala khona nalomfazi. Ngangicabanga ukulandela umkhondo ukuthi ngabe ushone kuphi. Bangibamba abafana bangiduduza. Kwaphela insuku zantathu lutho umehluko. Bangimisa futhi nokusebenza ukuthi hayi mangizobatshela nje ukuthi benza ukuthi nokuthi. Ngase ngibalayela ukuthi mfana benza lokho kwenze lokho. Yaphela inyanga sahola. Ngabuya. Ngabuyela ekhaya. Ngafika ekhaya kukhala ibhungane. Yayibhlungu inhliziyo yami kakhulu futhi. Ngendlela engangimthanda ngayo ngangincame konke. Noma kunzima ngangiqhubeka nginyamezele ngoba nginyamezelela yena kodwa wakhetha abangcono kunami. Amanyala abantu besimame lawo. Kwangithatha isikhathi eside ukuthi ngiphole kodwa ekugcineni ngaphola ngoba kukho kungadluli, yonke into iyadlula.
Bafowethu, zifakeni inhliziyo zenu ebantwini besimame, kodwa niyishiye igap yokuphoxeka ngoba banganisurprise noma inini. Umfazi leya nto ifa nendaba, ithule, ikuvezela ungalindelanga. Bafowethu, zinakekeleni, ningagaxeli isinomi kanjani, ngoba vele sonke siyogaxela. Inqobo nje ukuthi kumele sikwazi ukuphepha uma sesigaxele. Ngiyabonga. Yakhuluma le ndoda, ithi sonke siyogaxela. Maningi amadoda agaxele ngenxa yothando. Maningi asagaxela adlula, nathi sesagaxela sedlula. Angeke-ke sisagaxela, sikwazi phela ukuphinde sigaxele kabini. Kodwa kusho ukuthi mengabe uphoqa umuntu wesimama oyedwa, kumele ube solincama uthando. Ungalincama uthando, uthando likhona, liyaphila. Likhona, liyaphila. Umuntu uma ekuthanda uze ekuthanda ngokweqiniso, kodwa mase iphuma kuwe musa ugxeka uthando, kusho ukuthi seliphelile uthando, lubuyele ngapha. Sekubuye le nto engingayazi, yasondela kunina. Usazabathola abanothando omkhulu. Ngiyazi ukuthi ukhona mhlawumbe ongibukele nje ukwesinye isiziba esenzima kakhulu sokuphoxeka, kodwa ungagive up othandweni, ngoba uyogcina sowulimaza izingane zabantu. Nani besimame siyaniphoxa, kodwa ningancami othandweni. Uyomthola ukuthanda ngokweqiniso. Uthando lukhona, liyaphila. Siyabonga.